Mabhinqa, namhlanje bengingathanda ukuthi sike sithi ukubhekisisa indaba yeBhayibheli. Ukwakhiwa umuntu nokuphila kwabantu kuze kube ukuhlukanisa amadlozi nenkolo nensindiso kanye nezinye nje futhi iy'nhlanga ey'khona. Umbuzo engijwayele uthola esikhathini esiningi uma sizokhuluma ngezinto zamadlozi ukuthi iBhayibheli labhalwa ubani, ukuthi uJesu wayenjani. Kodwa ngaphambi kokuthi ngisiye kude, bengingathanda ukuthi uma uzokhona ukulalela la, ngicela wazi ukuthi angizile, angikushumayizi, ngiyachaza nje ngokujwayelekile into eshiwo insindiso nento eshiwo amadlozi, ukuhlukahlukana kwazo. Okay, so umbuzo engijwayele ukuwuthola esikhathini esiningi ukuthi iBhayibheli labhalwa ubani, and impendulo ilula. iBhayibheli labhalwa uNkulunkulu ngoba wuye umuntu umoya wakho waphefumulela umuntu ukuthi alihlanganise lonke zonke le y'gameko ey'seBhayibhelini. So from i-Old Testament liwumlando kakhulu, indlela iy'nhlanga ey'hlukahlukana ezayiphilisana ngazo, and uzothola uNkulunkulu imiyalo yakhe nezeluleko zakhe zihluka ngoba awukwazi ukukhuluma nomlungu, ukhulume nomuntu omnyama, ukhulume neshangane ngendlela efanayo, yabo. So uma uzofika uzokhuluma nebhinca, kumele into yakho izwakale ukuthi hayi cha, uyacikoza-ke, cha ukhuluma ubusoka, lizokuzwa kangcono ibhinca. Then uma usufika ukhuluma nomlungu, akumele into yakhe ibe ngaleyo ndlela le ezisusa umuntu omnyama umZulu. So ingakho-ke iBhayibheli abantu abaningi bazokutshela ukuthi hhayi iBhayibheli liphinde liyiphikisa. Hhayi ukuthi liyayiphikisa, ubobhekisisa ukuthi kukhulunywa nobani kuleso sigameko leso, kukhulunywa nabaphi abantu, nasiphi isizwe. Umthetho waseNquthu angeke ufane nomthetho waseDumbe, umthetho waseDumbe angeke ufane nomthetho waseBergville, kanjalo kanjalo kanjalo, ngoba iy'ndawo ayifani. Okay, enye into engifuna futhi ukuthi siyibheke ile istory sikaDavid, ukuthi ukube kwakula ngaba sifani, sizoya-ke kulokho. Okay, so into eshiwo insindiso, into engiye ngisho ngensindiso ukuthi insindiso ayifani nenkolo. Insindiso akusilukholo nje ukuthi ukholelwa kubani umuntu, like njengakaShembe, kwaShembe bakholela kuShembe okuyena umqalo wendlela, whereas kwinsindiso uJesu uJesu uNkulunkulu kuye, yena uNkulunkulu, bese kuthi-ke ukuzalwa-ke kaJesu Kristu sekuNkulunkulu esemzimbeni womuntu. Kodwa-ke nje insindiso into yangaphakathi kumuntu. Ngiye ngithi insindiso iyi-lifestyle, indlela nje okuphila ngayo, indlela oyiphilisa ngayo usuku nosuku, indlela orizina ngayo, indlela osebenza ngayo nonembeza wakho, indlela oyihlela ngayo impilo yakho. Okay, bese kuthi-ke indaba yenkolo, ngoba into ekumele niyazi ukuthi inkolo okay, inkolo ihlukile kusiko. Usiko indlela isizwe esenza ngayo, ukuthi wonke nje asike sibekise nje ukuthi ma kushada umuntu endaweni kumele beyokhipha ilobolo, iy'nkomo eziwu-10 mhlawumbe siyabekisa, khipha iy'nkomo eziwu-10 bese kuyenziwa lokhu, kwenziwe lokhu. Lelo usiko lelo. Kodwa-ke mase kuzoba inkolo, inkolo yinto ongayiboni kodwa ukholelwa ukuthi iyenzeka.
uyakholelwa nje kuleyo nto ukuthi yenzeka kodwa awuyiboni. Ngenzeka uyayibona imiphumela yazo, uyayibona vele imiphumela enkolo, kodwa akusiyo into ephathekayo, akusiyo into ephathekayo. Yeah. So singabe kusanga nje njengama-egos. Egos angeke ukhona ukulithinta, angeke ukhone, kodwa uyakhona ukukhuluma nabo abangasekho mesho. Angikaze ngaba nobudlelwane nama-egos, kodwa mabesho bathi uyakhona ukukhuluma nawe, uyangena emsamo, makunomsebenzi lithokoza ibandla, nifike nikhulume, nibeke, nicele kubo ukuthi benigade kanjalo. Leyo ukholwa, niyakholwa ukuthi manikhuluma lapha emsamo bayanizwa, beyenze futhi lento le enisuke niyicela. Inkolo-ke leyo. So kwaShembe bayakholelwa kuShembe. uShembe uyumqalo wengela, bayakholelwa ukuthi uShembe uthunyiwe uNkulunkulu ukuthi bathi ngokusho kwabo bathi uShembe eBhayibhelini ulo mprofethi owathembisa uNkulunkulu ukuthi uyomthuma ukuthi ezolanda abantu ebabuyisele enkosini. Ngokuzwa kwami, uma ekhona umuntu wakaShembe ngisacela esho kwi-comment section uma nginephutha. I stand to be corrected. So inkolo nje bona kube khona naba-ali laba abadunisayo, bayakholelwa ukuthi u-Ali uye uNkulunkulu wabo oyobafaka ezulwini labo. Kodwa into engiye ngiyibone ngale yinkolo lezi ukuhluka kwazo, ziya endaweni eyodwa, ziya ezulwini. Even nama-egos umuntu usuke akhe indlela yakhe. Uma usaphila emhlabeni usuke useyikho zilihamba ngey'nyawo, uyasebenza ukwenza bese uyahamba. Inkolo nje ikakhulukazi ukuthi ekutheni uma usuka la emhlabeni uyaphi. Into ekhulunywa yinkolo leyo esikhathini esiningi, ukuthi umphefumulo wakho uzoyaphi, uhlalephi, kanjani. Insindiso nayo inokwayo okuseBhayibhelini ukuthi uma ushona uyahamba umphefumulo wakho uye eparadise, ulinde ukubuya kaJesu. Ebuya uJesu behwitha abangcwele, bevuke emathuneni, behambe beye kwelinye izulu. And then uSathane athathwe ahambe ayofaka esihogweni nabantu bakhe. Konke lonto leyo indlela abayibona ngayo. Kodwa-ke uma sithi sesibuka ubuKristu, Christianity life, Christianity is a lifestyle. Kuyindlela yokuyiphilisa usuku nosuku, indlela orizina ngayo, indlela oyikhethela like ukuphila ngayo, indlela yakho nje ukuphila. Isinkwa sakho semihla nemihla nje ubuKristu, Christianity. Because uJesu, uma wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usuke umvumela ukuthi angene kunembeza wakho, angene enhlizweni yakho, angene kuzo zonke izenzo zakho ozenzayo ngaphakathi inqumo, angene engqondweni yakho, afike a-influence indlela owenza ngayo. So ingakho umuntu oneJesu uyahluke. Kodwa-ke bakhona-ke abaya esontweni abanganayo uJesu. So into engingathanda ukuthi siyikhulume kakhulu, because into enokubona isihwanisa umhlaba kakhulu, ukubona labantu laba abenza ama-fraud, abaskema abantu ngokusebenzisa inkolo. Sebeyifunela nje iy'mali zabantu, kodwa-ke sebesebenzisa inkolo. Bakhona nje abafundisi bamanga, baningi ngabe abafundisi bamanga abathi bavusa abantu belele, bavusa abantu kuma-wheelchair. Bakhona babakhokhelayo, kodwa asingakukhohlwa ukuthi kukhona abangakufiki, abangakhohlisa abantu abakwenzayo. Ngisacela sifocuse kulaba abakhonayo ukubavusa, sifocuse kulaba
abakhonayo ukumsukumisa umuntu ehleli kwi-wheelchair, abakhonayo ukumkhulumisa umuntu engakwazi ukukhuluma. Ngoba asikwazi ukukuziba sithi hhayi insindiso hhayi bakhuluma nje into engekho labo bantu labo. Asikwazi ukuba kulelo bhokisi lelo ukuthi thina sisakhona ukucabangela ukuthi hayi bo kukhona phela abangazenzisi, abantu abakwenza ngempela, abethi uma bebeka umuntu izandla avuka aphuma amadimoni kona lokho konke lonto leyo asingakukhokha lokho. Nakashembe ikhona lezo zinto lezo. Baningi abantu engibaziyo abebesebenzisa inkolo yakashembe ukuze besikeme abantu befuna umnikelo, befuna imali, baningi. Kodwa angifuni sifokhase kulabo bantu labo. Kuyafana nezangoma, iningi izangoma zamanga, abantu bayizangoma, abantu bazenzelwa nje isalamusi, so ney'nyanga kanjalo. So kodwa angifuni sifokhase kulokhu okungasikho, kulokhu okungenzeki. Ngifuna sifokhase ukube bebengekho laba abakhohlisa abantu. Sifokhase nje kuyinsindiso njengoba injalo, ukuthi uma ungena esontweni kuba khona umprofethi ongena akutshela iy'ndaba zakho njengoba zinjalo. Uma ungena kwisangoma uyangena sikutshele leyo nto leyo ufuna ukuyizwa njengoba injalo. So ngifuna sifokhase kakhulu lapho sikhona ukuhlukanisa insindiso nezinye iy'nkolo. Okay, so nokuyiBhayibheli besithe labhalwa uNkulunkulu, angikaze ngacabanga ukuthi ukhona umuntu ongake ahlanganisa incwadi enje. Kungamandla kaNkulunkulu kuphela ukuthi ngahlangana incwadi kanje. uNkulunkulu umoya wakho awuphefumulela kumuntu ukuthi akuhlanganise konke, kodwa akusuye lowo muntu loyo owabhala iBhayibheli. iBhayibheli labhalwa uNkulunkulu, zonke iy'gameko zalapha. Yabona nje uma ubuka nje kuGenesis, ungangitshela ukuthi ubani lo owabona uNkulunkulu edala izulu nomhlaba ngaphandle kaNkulunkulu? Akekho omunye, akekho. Wathi masenze umhlaba, wasenza umuntu ngokomfaniswano wethu. Ubani nje umuntu ongathi hayi cha ngamuzwa yazi uNkulunkulu esho njalo. So iBhayibheli labhalwa uNkulunkulu. Okay, bese sibuka la iy'tori zakhona-ke. Angeke sikufihle ukuthi iBhayibheli liney'tori, kusamlando, indlela kwakwenzeka ngayo kudala, iy'godi ney'godi, ukuhlukahlukana kwabantu. Ingakho uzothola uNkulunkulu uma ekhuluma naleso sizwe kuhluke uma ekhuluma nesinye isizwe. Ilapho khona-ke nina bese nithi hhayi iBhayibheli layiphikisa. So into engifuna niyazi ukuthi iBhayibheli aliyiphikisi, ukuthi kuyenzeka ey'gabeni ey'ningi akhulume nezizwe ezingafani. Angeke ufike ukhulume nama-China ulimi olulodwa uma ukhuluma nabelungu njengoba bengishilo nje. So uma sibuka nje indlela aphatha ngayo abantu baka-Israyeli ihlukile nale ndlela afike aba yiyo kwi-New Testament. Okay, kwi-Old Testament besibona uNkulunkulu kuyena, God the Father. Bathi uNkulunkulu uyigaba ey'ntathu, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. uNkulunkulu Baba bekuyena oyifikela mathupha kwi-Old Testament. And then kwi-New Testament sibona uNkulunkulu indodana okuJesu uKristu. And then uma kuphela i-New Testament kungena lesikhathi esikuso manje. Bangithi makuphele i-New Testament ngisho mayesehambile uJesu ebuyele ezulwini, kungena lesikhiya sokugcina-ke sekubusa uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya, the Holy Spirit. Sikuleso sikhathi-ke manje sekukhona umoya ongcwele, undodana uyise nendodana basezulwini, sekukhona emhlabeni. Bayashintshashintshana, abakwazi ukuba sendaweni eyodwa ngoba indlela abaphathwa ngayo ihlukile. Uyakhona ukuthuka uJesu kodwa awukhoni ukuthuka umoya ongcwele.
nje indlela abenza ngayo ihlukile. So masiyibuka-ke impilo la yakudala, singaqala nje ngeka-David. Ukukhula sonke siyasazi isitori sika-David noGoliath. Niyamazi abanye bathi uyiqhawe, kodwa mina ngumZulu angimboni nje uDavid eyiqhawe. Ukube kwakula kwaZulu, uDavid ngabe wadingiswa nasendaweni. Isenzo sakhe sasingavumeleki. uDavid wawumfana omncane, wayethunyiwe ukuthi hambe isikhafutini, ahambisela abafowabo babesempini. Mayefica uthola khona uGoliath. If ungasazi isitori, khona uGoliath ufuna umuntu azolwa naye. uDavid wangena wafika wamshaya uGoliath ngetshe. So isitori leso, emva lokho wagcotshwa, kwahamba kanjalo. Kodwa-ke mangithi ngiyasibuka le story ngithi hayibo, ukube uDavid wayengapha emazulwini, ngabe le ndaba ayikho nje, asingabe simbuki njengeqhawe uDavid. Awukwazi ukuthi umuntu ephethe ihawu, ephethe nazo zonke nje izinto zokulwa, ephethe ihawu, ephethe induku, wena ungene emgangelweni umjikijelo kanje. Hayi, akusibo ubuqhawe leyo nto leyo. So uma ngabhala iBhayibheli manje kuthiwa khona le Bhayibheli lamaZulu, uzolizwa lingakufanisi ngendlela. Uzolizwa ngazathi liyayiphikisa ukuthi hawu uGoliath waba iqhawe, kodwa hawu nangu uShaka manje usenza into efanayo, kodwa akasathi ukuthi yabo. So angeke kufane. So into engifuna niyazi ukuthi iBhayibheli liyahluka ngoba libhala ey'ndaweni ey'ngafani. uNkulunkulu indlela akhuluma ngayo kule ndawo angeke ifane nendlela akhuluma ngayo kwenye indawo. So enye into futhi engifuna ukuyi-addressa kakhulu bantu, especially kulaba abasindisiwe, indlela abayiqhelalanisa nayo nemindeni yabo ngenxa yokuthi bona basindisiwe. Angazi noma kwaba isibusiso ukuthi ngizalwe kulo mndeni engizalwe kuyo wakwaMpokazi, kodwa ekhaya umkhulu wasikhulula wathi uyabona ukuthi umhlaba uhlukile, iy'khathi sey'shintshile. Kodwa yena umkhulu wayekholelwa nje mayekuzini ngokuphelele, kodwa iBhayibheli belazi ngoba babelifunda esikoleni. So ngaba naleyo ndlahlake mina ekhaya sakhulula ukuthi umuntu ayikhethele inkolo yabo, and saba nesivumelwane sokuthi umuntu mayefika nenkolo yakhe siyomeseka ngoba siwumndeni sisonke, siyomeseka, kodwa ngeke sithintane nezwe likamoya lakhe. Ngithini-ke manje? Yabona makuthiwa kunomsebenzi ekhaya, asike sithi nje kuyagezwa noma makushoniwe kuthiwa kukhuphula umuntu okanye kwenziwani noma kuyahlanjulwa noma ngabe kwenziwani. Mina njengengane yakaMpokazi kuyangiphoqa ukuthi ngibe khona ekhaya, ngizosebenza, because inyama yami izalelwe kulesizwe sakwaMpokazi. Ngizalwe ngumntwana nje wakaMpokazi mina. So mangifika ekhaya kumele ngiqoqe izinto, ngikhulume ningi, ngiqoqe ukusebenza nje kumntwana ekhaya. Kuyangiphoqa ukuthi ngenze njalo. Kodwa-ke la kuzohluka khona uma-ke sekuthiwa sekuyothethwa ihuzi-ke manje, uyabona ukuthi ayisengangami, sebenza inkolo yabo, sengakhona kuyiqhelalanisa lapho. Kodwa nje makuthiwa bayahlaba, kuyahlinzwa esibayeni, mina ngithaya ngingeni lapho ngoba benze akusalungile-ke lokho. Ngiyingane kwaMpokazi, kuyangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyobalekelela. Ukuphamisa umlenze lapha, ukuhlaba inkomo, ayithinti amadlozi leyo nto leyo. Kuwumsebenzi wakho nje njengengane yasekhaya ukuthumeka. Uyakuthuma umkhulu wakho ukuthi Njabulo, thatha lokhu hambe uyobeka la. Lokho ukulanda amanzi emfuleni, lezo zinto lezo engifuna abazalwane bezenze lezo zinto lezo zigcine zikwenza nomndeni wakho ukuthande,
ukuba khona kwakho. Ungakuboni njengokubola amathumbu ukuthi wazalwa wena. Nalokho kugeza nje igama lama-Christian, labantu bakaKristu, ukuthi hawo kahle insindiso. Cha, hhayi ukuthi bahlukile, abahlukile kangako. As much as izinto zethu zingafani, kodwa basengabantu. Yabona nje indlela ukuthi akusindlela yokukhuluma ethi umzali wakhe ekutshela ukuthi njabula ukuzoba nomsebenzi, and then uthi wena hayi cha, mina angizenzi lezi zinto lezo, angizenzi izinto zabantu bangasekho, izinto zamadimoni. Akusindlela yokukhuluma nomzali wakho leyo, or kanye nabantu basekhayeni, nabantu abakukhulisa bakwenzela zonke. Akusindlela yokukhuluma leyo. Vele utsho ukuthi uzoba khona, umkhona ukuba khona, ube khona. Kodwa mase bethi hhayi-ke sesiyogeza-ke manje, usho ukuthi cha, mina ngisafike kulelo zinga. Lokho ngoba sekuhlangana nomoya, sekuyizinto lezi. Yabona phela uma uthi uyageza usuke ungcolile, ugeza ini? Ugeza umoya, niyahlambulula. So lekho-ke sekuthinta elikamoya, your spirits. Uyasho ukuthi cha, angisakwenzi-ke mina lokho. Nokufaka isiphandle akusesizo izinto ezenziwa abazalwane-ke lezo, yabona. So asibe nayo indlela yokukhuluma nabantu basekhaya, sikhona ukuzenza sibe usizo, bengakubuki ekhaya njengesiqalekiso, njengokubola amathumbu ukuba khona kwakho. So ngaba nayo-ke mina leyo nhle ukuthi ekhaya bangivumela ukuthi ngikhona ukukholwa la ngikholwa khona. And then kodwa-ke nami uma kungathiwa abazalwane baletha umthandazo ekhaya, bazoba khona, bazoba khona nje ekhaya, bethandaze, kwenzeke lokho sikudlule kukho ukusebenza. Ngoba yabona noJesu 30 years wonke ebewumntwana, before eqala iministry, ebewumntwana, walenza usiko lwasekhaya. Asengiyalikhokha legama, ngazi ukuthi uphakhe or something, kodwa nje kukhona lelo gama lelo elisho imisebenzi okumele uyenze njengendodana ekhaya. So naye wayenza 30 years wonke, 31 years ngaphambi kokuthi eqale imission yakhe. Wakwenza okwenziwa ingane ekhaya, wabageza abazali bakhe ngokumzala, ukuze bezokhona ukumkhulula ukuthi hayi cha ndodana, usungakwenza okwenzayo okuphuma kuma-decision akho. So akulungile ukuthi bese nishiya emndenini ukuthi hayi ngoba uNkulunkulu kuwubizo nokuba ingane, uthi hayi mina hayi nginobizo lokuba umfundisi. Hayi bo, kuwubizo nokuba ingane ekhaya, kuwubizo nokuba nokuba ubhuti, kuwubizo lonto leyo. So that's why ngithi Christianity, it's something that is deeper than you can ever think. It's a lifestyle. Kuwubizo nokuba ubaba ey'nganeni zakho. Kukhona la kumele khona uthi hayibo, angikwazi ukuya esontweni, ingane yami iyangidinga, umndeni wami uyangidinga, umfazi wami usesibhedlela uyangidinga ukuthi ngiyomseka. Awukwazi ukubeka ibandla ngaphambi komndeni. So kumele ukuhambe ukubheka ukuthi hayibo kahle ubizo luyini. Ubizo phela into okumele uyenze uma ungenziwa nguwe. And okumele ukwazi ukuthi uNkulunkulu baningi kabi abantu angakhona ukubasebenzisa, baningi abantu angakhona ukubasebenzisa. Ngokungabi khona kwakho esontweni akusho ukuthi hawu akekho umuntu ozoshumayela. uNkulunkulu if ungekho uyakhona ukufaka umuntu. No one is irreplaceable kule nkolo. ONJ bashona sayitshela ukuthi hawu cha ngeke impela abaphinde befuswa abantu kunabo bakhona usiphamanje. So into okumele uyibhekisise kahle ukuthi indlela amaKristu aphila ngayo, asephila ngazathi impilo isebandleni, ezingasinto enjalo, asingayiqhelalanisi nezwe. Ngoba usuthola umuntu ingane yakhe iyagula, noma ingane yakhe yasike sithi nje idlala ibhola, ingane yakhe idlala ibhola, kumele uhambe uyiseka uthi hayi cha mina ngine-conference, ne-men's conference engiyi-attend, izinto zasezulwini-ke ingane yami kumele u-understand. Ingane
Akekho omunye ubaba engamthola, akekho nje omunye ubaba engamthola ozoma lapha imemeze ethi indodana wenza kahle noma indodakazi wenza kahle. So indlela abazalwana sebe-responda ngayo ayisekho mnandi ey'meni ey'ningi. Sebekuthatha nokuba nomndeni sebekuthatha ngazathi akusiyo nje into, angazi ngingayibekisa kanjani. Ukuba sesontweni sekuyikho okuphambili okudlula ukuba sekhaya. Okungichaza ukuthi angeke ungcwatshwe ibandla, ungcwatshwa yibo abantu basekhaya. So injalo nje lento. Ma kukhona imibuzo onayo ngenza njalo nje kwi-comment section, soyikhuluma nje lento, soyikhuluma lonke lento le. Ngiyazi ukuthi singawona amanzi asiyingandawonye, ngiyazi. Kodwa nje mina ngiye ngiyishaya isifuba ngithi ngumZulu phaqa osindisiwe. Ibhishu ngiyaligqoka emgangelweni, ngiyangena. Phela ukushaya umgangela akusinto yamadlozi. Ukushaya umgangela usiko lamaZulu, ukulobola usiko lamaZulu. Kodwa ukuthelwa ngenyongo esibayeni akusesilo usiko leyo, sekuyinkolo ejwayele ukwenziwa abantu bamaZulu. So into abantu abahluleka ukuyihlukanisa usiko nenkolo. Bafuna ukwenza ngathi usiko seluyinto eyodwa. Usiko nenkolo akufani. Ma kuzoshada, yabona kuye ngibona esigcawini lento makusa isigedle lelo usiko lwamaZulu ke lelo, ukuthi kumele kube khona isigedle, kuyofundelwa umshado wenzeke ngaleyo ndlela. Lolu usiko ukuthi ingane imithi isencane before ishade kumele benize nizohlawula nilethe inkomo. Leyo nto ayikhulunywa emsamo. Bayafika bememeze bengena ekhaya besho ukuthi hayi ingane yethu isiyenza icala, nazi soshiya inkomo ey'ngaka, soxolisa, sogeza umuzi, sigeza ney'ntombi, konke lezo zinto lezo. Lolu usiko lelo akusiyinkolo. Inkolo into ethinta, into engathinteki, into engaphatheki, into nje oyikholelwa kuyo wedwa. So ngingathanda ukuthi sike sithi uyikhuluma le ndawo. Uma ikhona imibuzo enye eminye ngizoyiphendula. Injabulo, Bright Wakambokazi.